Sawona, ngisaqhubeka nayo-ke inkulumo yami yayizolo. Leyo ukuthi uZuma akayona lento esitshela ukuthi uyiyo. Lento nje sidayiselwa yona kuthiwa ubaba uMsholozi. Mzana uganga nini. uZuma akayona lento esitshelwa yona. Yabona uma kukhulunywa ngomuntu obambezela impumelelo yomuntu omnyama eSouth Africa, kukhulunywa ngobaba uZuma. Uyinkinga ngempela ngoba uyabona uyinkinga umuntu ozenza into angeyona. Ubaba uZuma uzenza umuntu oyi-freedom fighter, umuntu olwela impumelelo yomuntu onsundu. Kodwa ubaba uZuma uyi-stumbling block, umgoqo uye uyivimbile impumelelo yomuntu omnyama ngokuzenza into angeyona. Ngoba kunabafana abancane njengamanje abashisayo kwezepolitiki, kodwa bakwazi ukushayinela abafana ngoba kunalo muntu ocatshanga ukuthi ummeli umuntu omnyama when is not. Kunalo muntu nje othenjiwe ukuthi hayi umuntu omnyama ummeli eSouth Africa, and manje ufamous lo muntu, unepower, kodwa akammeli umuntu omnyama. Ubaba uZuma is politically, morally bankrupt, if I may put it that way. Angeke siphumelele ngesandla sikababa uZuma, never ikanti kuphumelele ngesandla sikababa uZuma. Ayikho into ethinta ubaba uZuma ilunge, akulungi lutho ngumsholozi. Angisho lokho ngoba mhlambe ngimzondo uZuma, angimzondo uZuma, ngimthanda uZuma, anginandaba nje naye. Umuntu ofana nabantu bonke, kodwa ngiyakwazi mina ukuthi ngithatha uthando ngilibeke eceleni, ngithatha inzondo ngiyibeke eceleni, ngibuka izinto objectively. Angisebenzisi lento enisebenzisayo nina balandeli bakaZuma, leyo kubuka umuntu ngokuthi ngoba uwumZulu njengathi. Ngoba nina anibuki ukuthi umuntu ugudi ngani, yini into agudi kuyo, yini into akwazi ukuyenza, kodwa nibuka ukuthi ngoba ukhuluma ulimi lwenu, ngoba ungwakini. Yabona, ngoba uma ngithi ngiyabheka mina imisebenzi kaRamaphosa ngimqhathanisa noZuma, usebenze kakhulu uRamaphosa ukudlula uZuma. Uma ukhuluma nje nge-freedom fighter between uZuma noRamaphosa, umdlula kude uZuma uRamaphosa. Akuyeke inkani, uye kuba stubborn, uye kuthando lolu. Ngoba yilezi zinto ezikubhedisayo ezenza ukuthi ungakwazi ukubuka izinto kahle. Uye kuthando, uye inkani, uye kuba stubborn, ubuke nje ama-facts. Ngithe kuwe uRamaphosa sitshela ukuthi uyingcilebane yabelungu, kodwa ukwazile ukusayina i-NHI, ukwazile ukushaya umthetho othi umhlaba awubuyisele kubantu ngaphandle kwesinxephezelo, i-land expropriation without compensation. Le ngcilebane le yabelungu ikwazile ukwenza lokho. Angazi leyo nto ukuthi uma uyicabanga ngiyayisho ukuthini. Isho ukuthini kuwe leyo nto leyo? Ayisho lutho. Ukube lento beyenziwe uZuma ngabe uthini? Ngabe uthi akulutho. Labantu abahambe bayodayisa ududuzile noZuma eRussia, ukube lento beyenziwe uRamaphosa ngabe uthule njengoba uthule nje. Ngoba izinto nina niyibuka ngokuhlanga ukuthi into i-wrong mangabe yenziwa umuntu ongelona ohlanga lami, mayenziwa umuntu ohlanga lami i-right, iyayibulala ipolitiki leyo nto leyo. Nendaba nje yama-faction, indaba yama-faction kwa-ANC ifike nobaba uZuma. Iy'nkinga nje ze-ANC zaqala after Phulukwane. After kubuye Phulukwane kuthwele uZuma ngeqongo ukuthi uye uzophatha i-ANC, zaqala iy'nkinga kwa-ANC kwaze wakuphuma uZuma. Ithola ukuphumula i-ANC manje ngoba kuphuma uZuma. Lo esenifuna ukumbuyisa ngo-backdoor man ezodala ezinye futhi iy'nkinga. Into nje edala ukuthi abantu abamnyama bangakhululeki noma izwe beliphethe ileyo ukuthi anikwazi ukuvota, anikwazi ukujaja izinto kahle. Niba nenkani, nibe nenhlamba engathi ishu. Niyaqhubeka niyahlupheka, kodwa niyavota njalo nje. Nivota kanjani? Nivota wrong, nivotela abantu aba-wrong, nivota for wrong reasons. Umuntu ubuka imisebenzi yakho ukuthi wenzani, awubuki ukuthi ubuya kuphi, awubuki ukuthi ukhuluma luphi ulimi. Iyeke nje le politikeni ifile ngempela le nto le.
uZuma akayona i-freedom fighter. Leyo nto ufuna niyazi. Uma nikhuluma nje ngama-freedom fighters, forget about ubaba uZuma. Nalento yokuthi umele umuntu omnyama uzonda abelungu. Akabazonda abelungu uZuma, umngane wabelungu. Uyamkhumbula uLouis Liebenberg, lo mlungu lo ebesitshelwa ngayo ukuthi obenza i-Ponzi scheme ukuthi abantu i-Ponzi scheme yama diamond lo ngithi waseMpumalanga kuthiwa umngane kaZuma wakusho ukuthi umngane kaZuma yena akazi sikhishwa statement sokuchaba zani naye ukusho ukuthi ukhuluma iqiniso lo muntu akaze bayiqhelelanise naye. Uyazi ukuthi uZuma ngo-2010 wahamba waye eOranje wayohlangana nomuntu wakhanda iOranje uKarel Boshoff, wayohlangana nayo abelungu, the architects of apartheid. Uma ukhuluma ngesource la yakhiwa khona inzondo yomuntu omnyama ebhodweni la iphekwa khona, abantu abamzondo umuntu omnyama ngenhliziyo nangakho konke okusemzimbeni wabo, wahamba ubaba wethu uMsholozi olwela umuntu omnyama ngeqiniso, wahamba wafika faka isigxivizo, wayi-endorse, wayi-approve iOranje, wathi kuhle lokho abakwenzayo, bayipracticela nje amasiko wabo, ayikho into wrong ngale yanto. Ngikhuluma ke nge-freedom fighter njalo. Uma ngabe e-freedom fighter yini kungamhluphi ukuthi lento yenzeke eOranje iyasihlukanisa as a country, isihlanganisa. Kodwa wafika ukuphasisa lokhu ubaba uMsholozi. Ukube kwakwenziwa uRamaphosa kwakuyothiwa vele ingcilebane yabelungu. Kodwa mangabe kwenziwa uMsholozi akuyona ingcilebane yabelungu. Ngithi ke izinto aniyibuki ngeqiniso nini, izinto niyibuka ngokuhlanga, which is very wrong. Yiyo lento yenza ukuthi siyavota unyaka nonyaka sikhululeki, sivotela abantu aba wrong, sivota for wrong reasons. Niyeke le nto le. Ngiyabonga.